FM. Sabona njani? Siyaphila bathi uphakamisa izwi abalaleli bayakusayinela laphaya. Okay. I think much wasn't easy. Nazo-ke. Udade ngubani? Igama lami Monica Ndlovu, ngokomculo nguMorning Day. Yeah. Okay. Asemangaka ama-album emculweni? Anginayo i-album. Ngqale ngakhipha i-EP, ngakhipha i-CD, ngakhipha i-CD manje. Wow. Kuyahamba kodwa? Yeah, kancane ngikuzama. Hayi, asizameni siyaphambili as long singaye emuva. Zithini izihloko zalawo ma-EP njalo atholakala kuphi? Ingoma zami zatholakala online, zonke zatholakala online. I-CD yami ikhiphe manje ithi Angisazenzi, then i-EP yami engayikhipha ngo-2023, 2024 February, if I'm not mistaken. Okay. Yeah. I-EP yakhona besithi, igama besithi Just Do It. Yeah, Just Do It. Yes. Yini leyo kuthiwa just do it? Ingoma, Okay. Hayi, isilungu. Hayi, siyafuna ukuyizwa ngempela nasemsakazweni abalaleli ngithemba bayilindile. Iphuma nini i-album enye noma i-EP enye ezayo noma i-single iphuma nini? Asithi November, because ayikho sure. Salungiselela. Yeah, ngisalungiselela. Hayi lapho Funa kuzokuthi ukudlala amaSindi kuphela for now. Okay. Uzidume. Yes. Uyayazi ibhizinesi wena. Yes. Yeah. Mhlazana ukhiphe i-album uzongibambisana. Mhlazana qhubeka ngamasingili ne. Mhlazana ukhiphe i-album uzongibambisana. Yeah. Siyabonga ntombi endala. Okay. Usibuyisele nana. Okay. Sacelo landelayo noma sesiphelele.